Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Zishiye olukhulu usizi nendumalo izindaba zokudlula kwesilomo somhlaziyi kaMaskandi usiqiniseko Mvelase wakamaphumulo. Namhlanje ithimba likaMaskandi kanye nabahleli bemicimbi bebehambele endaweni yakaMaphumulo beyobhonga emswaneni kuboka siqiniseko Mvelase behambisana nethimba leBhanyazile TV. Bafike bacula amaculo aduduzayo babe sebebhonga emswaneni emndenini kaSiqiniseko. Kuleli thimba ebelihambele emndenini kaMvelase lobhonga emswaneni kubalwa uMthandeni Manqele, uGengcobo, uSaliwe, uGqizile kanye noDulasi Magubane nabanye abaningi. Ilunga lomndeni kaSiqiniseko ekhuluma nethimba likaMaskandi beloduduza emndenini kaSiqiniseko Mvelase lifike labeka kwacaca ukuthi uSiqiniseko ube umfana osemncane kakhulu futhi likhulu abebesalibheke kuyena kodwa ube namava kakhulu. Bathe kuningi okuhle abekwenzela umndeni wakhe ekhaya okubalwa ukufundisa izingane ezifundayo khona egcekeni kanye nokunakekela umndeni wakhe. Kuningi besabheka uSiqiniseko. Mhlambe besabheke okukhulu kakhulu kuyena ngoba ube umuntu ethanda izinto ezinhle futhi ebeshe ethi ngizombangaza ukuhamba kwesikhathi njengoba ngisho ukuthi uhambe ukhona ola usele nodadewabo abathathu abawuthunje bayafunda basesikoleni uSiqiniseko bekufanele baprovide ngemali yokuhamba kuze beyazi ukuya ezikoleni bahamba ngomalume futhi abakhokha mhlawumbe esikoleni idlulele phezulu. Okunye okushiya bekhala ezigodleni zokuxhumana okuvezwe ilunga lomndeni kubikwa ukuthi uSiqiniseko ushona nje bekade kunelunga lomndeni wakhe elisanda nakudlula emhlabeni lona ebekumele lifihlwe ngesonto eligcine lifihlwa ngalisonto. uSiqiniseko ubekulindele ukuthi edle ezekhaya eze emngcwabeni walelunga lomndeni ebelidlulile emhlabeni. Bathe kube izindaba ezishaqisa kakhulu ukuthi akakhonanga ugcine esefinyelela emngcwabeni naye ke kule viki kube ukuthi sekuzofihlwa yena. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezigodleni zokuxhumana.